Mntanami, ngikuthuma kwangqondonkulu ukuthi uyofunda uzuze ulwazi mayelana nomsebenzi ozimisele ukuthi uwenze uma uphothula amabanga akhona. Umphako ongaboli mntanami, ongefaniswe nale mali engikufumbathise yona ukuthi kugcine endleleni nezinsukwane ezimbalwa lapho uya khona. Ingefanisa nalezi jumbana zojeqe kanye nale nyama egcwele lapha kumfuqulu wakho ozohamba ukuhlephula endleleni. Lezi ziyalo zami engidonsa ngazo ngendlebe mntanami. Wena uqobo mntanami, ungufakazi ukuthi inkosazana uMnazaretha akulindele ukuthi iyiphathe kanjani. Mntanami ube yisibani, ilambu lokukhanyisela abaningi abaphumphutha becinga indlela. Kodwa ngokubona wena sibani bekhanyiseleke nasekuphumphutheni bephulukiswe. Mntanami bebone ngawe indlela nekade sebeshoshile balahla amathemba ngenxa yezimo zempilo. Nomathemba mntanami, ngithembisa ukuthi uzosiphatha kahle, ufunde, uzophothule izifundo zakho uze uye endaweni yokusebenza kanti uthole yokuba umsizi kuyo, ongubambo kuyo nozopheleliswa ngenxa yakho. Ngithembise nomathemba mntanami ukuthi le miyalo yami iyakuba imigexo emihle entanyeni yakho, umqhele omuhle ekhanda lakho njengokuhlo kaDavide. Ngithembise mntanami ukuthi kulezi insuku zokuphila kwakho nazo uzozongezela ezinye ngakho kuzigcinela umyalo wami wenze igugu. UMamkhize enike uNomathemba isikhwanya nawe efake kusona umphako wendlela kaNomathemba, ujeqe kanye nocwezi lenkukhu bese kube yisiphuzo phakathi. Kuthi kube simukele uNomathemba isikhwama bese sisukuma edonsi esinye isikhwama esikhulukazi esasigcwele izingubo zakhe zokugqoka, kwesinye sisecele namabhodwe kanye nezinto zokudlela, kukhona neketela likagesi. Ngiyakuzwa mama, kanti nomyalo wakho ngiyawuzwa. Iwana usuyangithumba noma sengifikele imizwa yokuphuluka endlela ngibe kwamachanca ngizenzele umathanda. Ngiyakuqonda ukuthi kusho ukuthini ukuba inkosazana yoMnazaretha. Ngiyasiqonda nesifungo sami engasifunga phambi kukaNkulunkulu nehlala sivuselelwa ngazo kuyinkonzo zika-25 izinyanga zonke. Isimilo sami kanye nobuntombi bami ngizohamba nabo ngibuye nabo sawadla nhlamvana. Ngiyathembisa ukuthi ngizosifeza izifiso zakho ngilimele negama lapho uNomathemba wangetha lona ngobuzali ithemba eliyoshintsha isimo sakulo muzi. Ngethembe mama uma ngithi amazwi akho angeke wele edwaleni kodwa azowela emhlabathini ovundile ozoqhakaza ngezithelo nezimbali ezinhle ezithandekayo. Asidonse izikhwama zakhe esinomphako esiphonse emqolo esondele kumama wakhe wayesecwebe inyembezi bagomoshelana isikhathi eside bengadidelani ngelihedlezelayo izwi uMamkhize. Ngiyakwethemba nkosazana yami, ngiyakwethemba nkosazana enhle kaShembe ezimbathe ngomyalo womzali wayo yasizifasa ngezwi likaShembe. Endleleni yakho unyazi lwezulu luze lube nawe, lihambe nawe indlela uzoyihamba uze uyothi cababa kwampumelelo. Bededelani Nokuthula uMamkhize ememeza enye amadodakazi akhe asafunde amabanga naphansi. Uphi unozizwe niphelezela udadewenu niyombeka esitobhini? Emva kwesikhashana beqhamuka unozizwe kanye nokuthula begijima befike bebambisa udadewabo izikhwama, bembambisele sesikhulukazi esisinda kunazo zonke, omunye kuyibhande lesesandleni lesikudla, omunye esandleni sesinxele. Mntanami, uyababona labantwana abasebancane kanjani? Uma ngathi ngilindele ukudla kubi inyoni angazi ngabe ngisawadla nanhlamvana. Wena kumele uqinisekise ukuthi ngihamba kuleli zwe senguzwile umuzi wokudla inyoni okungenani zomntana moyedwa nje. Ngoba sehlala ngokugula usungavuka kuthiwa sekho. Fisa ukunishiya kungenani sengazi ukuthi wena usuyokwazi ukunakela abantwana. Hamba ngane yami uShembe, hambe nawe. Asule izinyembezi ebese zimbelesele ebuka uNomathemba elengisa izikhwama eyosithele edongweni kanye nabodadewabo abancane. Abuke njalo uNomathemba noma esethathwa yitekisi elimbhekise emnambithi njengoba indlela kaNomathemba ibheke eThekwini lapha athunywe khona eDurban University of Technology ngezifundo zobuthishela.